they don't understand ukuthi uNkulunkulu ubekene empilweni yabo. Sisemhlabeni la yonke into yasehlisa izinga lethu, kodwa into engaphakathi kithi ayehli. Ngicela sethola sondela. Asekorinte besibili chapter 4 verse 7. Kepha lencebo sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu bungabi ngobuvela kithi. Yabona ke nje the simple scripture nje niyaziyo. Funda mntanami. Funda verse 7. Kepha lencebo sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu bungabi ngobuvela kithi. Ubukhulu bamandla kube ngokaNkulunkulu ungabe ngokuvela kithi. Alethi cebameni bazalwane. Ngicela sibala amehlo. Father God, we thank you for your word in the name and the blood of Jesus. Take your glory. Amen. Lento simple ngifuna ukukhuluma mina, angifuni ukuyivuthela ngoba ngifuna sizwe bese sithandaza phekwayo. Le ngcebo sinayo ezitsheni zobumba. Kusho ngamazwi umzimba wethu ufana njengesitsha sebumba. Bakhuluma ngesitsha sebumba, ukhuluma ngento ethatha umhlabathini. Lento ithatha umhlabathini kwathatha into yasezulwini yazofaka impilo ithatha umhlabathini. Bese kuthiwa ke le ngcebo sinayo ezitsheni zobumba. In our mortal body, emzimbeni yethu efayo kunengcebo efakwe kithi. Manje ke kunelento ezakalayo. Le ngcebo inalento ekuthiwa yi-unlimited power. Bese kuba khona ezitsheni zobumba kuba khona a limited power. Amandla aqaliwe asemzimbeni. Bese kuba khona amandla adlulele asezitsheni asengcetshweni. Alibonke igama lika Jesu. Le ngcebo sinayo ezitsheni zobumba. In your mortal body kukhona ingcebo efihliwe. Le ngcebo sinayo ezitsheni leyo ngcebo ke efakwe kithi yenza ukuba thina noma silingwa sishawa sithakathwa kodwa singafumaniseki imithina sitholi ngoba siprotectwa ingcebo efihlwe phakathi esitsheni zobumba. Uma ngabe izimpi zivuka le ngcebo ithenge esidi phakathi emzimbeni iyanyakaza ukudefenda indlela nohambo lwakho noThixo ngoba sidefendwa inyama yethu kodwa sidefendwa yinto engaphakathi. Lento engaphakathi mayisidefendela ilwa nabathakathi ilwa nemimoya abantu abayibone mphume kanjani la uthi uDavida unikhona abazalwane. Though I walk noma ngabe sigodisethus lokufa angesabi ngoba wena unami. Akhulunywe njengani kodwa khulunywa ngamandla enkasimulo kaNkulunkulu. Uma lamandla enkasimulo efaka kuwena esitsheni zobumba, lolu nto lesizitha sobumba siyadilika siyahohloka. Kodwa kukhona into engaphakathi engeke izithintwe ngabathakathi. Kukhona into engaphakathi engathintwa ama-satanist emkhathini. Kunento engaphakathi noma ungathiwa ulahlekelwa umthandazo ensukwini zokuhlupheka kwayo. Kodwa lento engaphakathi kuwe injenge-walking prayer. Injengomthandazo mina nohambayo. You may not pray at some other times of your life, but something that is in you is more powerful. Ungahlaselwe ngayo ngendlela kodwa lento engaphakathi kuwe inamandla. Lonke imizimba yethu kungafanele sembe siyitshala ngoba ithwele. Anazi yini sabaphathi bemfihlakalo. Anazi isiphathi simfihlakalo sezulwini. Emzimba yethu iphathi imfihlakalo enkulu kabi. Ingakho bafanele umzimba wakho udede
noma ilaphi ufoshisa njengengulube ngoba lo mzimba uphethe indebe enkulu. Akekho umuntu othola le ndebe ngisho government base-South Africa akakwazi ukuba nale ndebe ngoba ithola kade noma kanjani. Uvuma ngomlomo ukholwa ngenhliziyo kwasenzeka kwenzeka inhlekelelo. Kwenzeka inhlekelelo empilweni yakho ngokuvuma ngomlomo bese uyakholwa. Le ndebe imaphakathi ifakwa kuwe ngaphakathi. Ingakho ma udelelwa kwi-outer body le ndebe ivele renew ibe namandla amakhulu. Ngesikhathi uhletshwa umzimba wakho ukhahlelwa ngabantu ngaphakathi indebe iyavutha kakhulu ngoba izimba ishaya wena sivuthisa amandla endebe. Nikhona ngesikhathi ucindezelwa lithi ibhayibheli siyacindezelwa nazonke kodwa siqedwa okunalokho umuntu angaphakathi wenziwa bemusha usuku nosuku siyarenyuwa ngaphakathi. Ingakho abantu abama ukhona ufake bakubalekela ukushayela. Uma ushawa wabheka umuntu osempini ukuthi uma ephuma lapho kunomgodi abambasela wona unamandla amakhulu kakhulu kunakuqala ngoba khona into efihlwe ngaphakathi. Umuntu awunamandla monganyakaziswa. The medicine need to be shaken. Uma sewunyakazisiwe ukuzwa bese uzwa amandla okusebenza kwawo empilweni yomuntu. Lezimba ziza kuwe ziphukuza ukuthi ube strong enough ubhekana nempo elwa nawe. Asibambene nagazi nanyama kodwa sibambene nemimoya yomuso. Ubani kanti lo olwa nemimoya yomuso? Ile ndebe ngaphakathi, ile ndebe efanele kuwe ngaphakathi inamandla okulisimbi inamandla ekwazi umzimba. Angithi thina asikwazi ukuthakatha. Angithi thina asikwazi ukuba ama-satanist. Njengoba singakwazi ukuthakatha singakwazi ukuba i-satanist nje. Ama-satanists, they are getting trained before they became ama-satanist. And kunama-ranks ayapromotwa every time. Mawubheka lo muntu opromotwa ulala naye embhedeni kodwa ngo-12 obusuku uyamuka andiza gijima emgwaqweni ngoba lento yama-satanist isebenza nge-inner hayi nge-outer. Ayilende lento yama-satanist ukusebenza ngengane eyi-teenager ena-12 years ena-9 months ibe namandla ibe sigole ibe iphumezi igoloze ilwe nabantu abadala ibashaya bayifuna ukubashaya ngoba kuyona lento engaphandle ilento engaphakathi enganeni. Nathi masesidle yena akuyona lento oyibonayo wena engaphandle ilento engaphakathi thina. Angijabona nje ngiyakhulekela ingane enzima kabi idedele isibhakela usheke phansi. UTimothy ebheka lengane ina-12 years ina-13 years kodwa amandla angaphakathi kuyona akwazi obuza ama-ushers ake atatazela ama-ushers ngoba suke wona ama-usherisha abambe ngenyama kodwa asharisha umuntu one-strength one-inner strength. Umuntu one-inner strength akwazi ukum-asharisha the-outer strength. Udinga i-inner strength against the inner strength ngoba ukwazi ukum-asharisha umuntu osebenzisa the-inner strength. Nothandazela lona dinga be-strong kwi-inner strength than the outer strength because the one that is better, the one that is bigger is the one that is within than the one that is outer. The one that is outer kanawa amandla kakalalo ngaphakathi. Ingakho nje ama-ushers edudulwa kanje abaleke edudulwa nje ingane encane ngoba iyamandla lengane ngaphakathi kuyona yakhiwa emkhathini yakhomba yaqedwa. Mawuthi ayithandazela dinga u-aplaye into yakhe ngaphakathi.
before apply the name upon the Kilalamata now. Sinengebo, agents of Umba. Sinengebo, agents of Umba. Amanda Lavasika. Sinenge, agents of Umba. Umo lasemhlabeni. Kwaphinde yasemasulweni. Lalala Saturday 2026. Lendebe ngaphakathi thini ngamandla. Lalala ngaphakathi basawulibhidashi. Lendebe ngaphakathi thini ngaphela amandla ngaphezulu kwemithi abathakathi. Lendebe ngaphakathi thina inamandla ngaphezu kwezilwane zabathakathi. Lendebe ngaphakathi thina inamandla ngaphezu kwamakhuba abantu. Ngoba nathi sabandela thikhuwalo. Nathi sabandela sethi silwane. Nathi sabandela yethu into yasekhaya inamandla. Jesus. Inamandla. Ingumlilo. Ivalele ngaphakathi. Waqala uJeremiah wangenga ngayengeka. Ngoba wawunamandla kunawo. Wangiyenga ngayengeka. Ngoba wawunamandla kunawo. Nami ngathi ngazama ukuba ngathule emoyeni ezinzima. Kodwa into evalelwe ngaphakathi yanyakazisa umzimba wami. Akangithi bazalwane sivalele izinto. Musu udelela nomzimba wakho. Musu ubuka abantu bedelela inkolo yakho. Nawe bese uhamba njengasahluleli. Wena unamandla wena. Wena upowerful wena ustrong. Akumele abantu bakuyeke bakudelele. Funa sithandaze. Akumele ukudeleleka. Abadelele noma siyahlusha noma siyadelela. Kodwa lento kuwena inamandla. Lalela kunandaba nowulala emjondolo mina. Angilandaba nobulala embhedeni owafu. Angilandaba nobulala nengubo edonse ibhasikandi base imbuzi inyawo. Uthi donse inhloko ngibasi inhloko imbuzi inyawo iphume enyaweni. Ungathi sinyawo iphume enhloko. Kodwa wazi lo mbhede wa-understand ukuthi lo muntu olele kulo mbhede uthintaka ekhatholakala eCandidate. Lento elele kulo mbhede untamba bembuza lo. Lento elele kulo mbhede kuyona intombazane efaka inkembithi ngamanye amantombazane. Lo muntu uphethe 20 tana libayidlini ngaphakathi kuyena. Akafana abafana abafana amabhruku njengabanye abafana. Lo muntu khona into ayidlile ngaphakathi kuyena. Asabi ngombona kodwa saba ngokholwa. Izinto zethu azikho enyameni. Izinto zethu ziwumoya. Masifuna izinto. Silande ngomthandazo. Ngoba eyethi indaba ayikho abantu most of the people bakubuka ngokukujaga ngaphandle. Ukuthi abaka-understand ukuthi ngaphakathi kuwe kunebhazuka kune-AK-47 lapha ngaphakathi kuwe kunebhomu elinzima kabi elingathi mandaqhuma ngabuthanda ugovernment abuze kwenzikeleni ngoba lenhlobo esibhamo naso noma lenhlobo ubhamo nayo ayiphathwa amasosha nje kodwa iphathwa ama-well-trained heavenly soldiers. Amasosha trainee wasezulwini athi mina ngiyisosha lasekhaya ngiyi-understand yabo yami ngoba kulezi nsuku kudinga umuntu ozaziyo ukuthi uhamba nobani. Kulezi nsuku kudinga umuntu oyaziyo into ayiphethe. Umuntu oyaziyo into ayiphethe uyayihlonipha. Akayiphathi nomntanjana akadlali ngayo. Usudlala ngalento akudlalwa ngalento wena. Akudlalelwa kulento. Lento iphathwa kahle lento. Iphathwa njengekhathi zamantunga. Ngoba lento manje waxabana nayo nayixabana nawe. Lento iphathwa kahle. Zuliphathe kahle. Oh, thank you, my friend. Ngiyathandaza. Ufuna ukungitshela mina.
angeke azama amadimoni ukuhlasela. Angiphinde futhi angeke zime imoya ukulwa nawe, iyoqhubeka. Kodwa into ezokuprotect ukuphatha kahle lento engaphakathi kuwe. Angeke bazalwane sathandazela ngazo zonke izinto. Khona into engadinga umthandazo, khona izinto ezibizwa ukuthi uzigcine kahle enkosini. Khona ivesi elithi uma nihlala kini nami ngiyahlala kini. uJesu yabona lempilo yokuthi uNkulunkulu afuna ukukuthwala, ukuthi uyithembile into yakhe ayifake kuwena ngaphakathi. Uyithembile, wathemba into yakhe ayifake uDavide. Kwana noma bafowabo bakaDavide behluleka ukuyirecognize lento eDavide, in such a way that waze wenza umsebenzi ongaphansi omehlisa izinga lento ngaphakathi kuyena. Walusa izimvu, wakhatha izimvu. Lithi iBhayibheli ngasikhathi kufulela ukudotshwa, uzogqothwa babiza bonke abantu abayihlakele. Bacabanga ukuthi lento amandla lento uba sihlakele, uba uthayisi. Bacabanga ukuthi amandla lento ogobo nobizo ami ngoba uthayisi nayi kanti kanjani. Kwasikhathi ukuthi le ndoda lephethe ilokuzane uphonda linyakazi upho. Yazabuza indoda sefuna ukuvalelisa, akusekho noyedwa khona. Base bekhuluma ngokukhulumela nje ukuthi lo mfana is nothing, akana value, he is very young, akaqualify because akanawo amandla lawo bonakala, ama-muscle lawo bonakalayo. Wathoka lando noma engenayo i-muscle. Ngiyacabanga ukuthi uma bangakhulula ukuthi bakumjwaqeyana nje into ungayibuki nje uyibuka umekuyona. Lethi iBhayibheli yathi mayisa lento umfanyana kwavibrate uphondo lwayifuna ukuchitha amafutha indoda imfana engakafiki. Kwabonakala yakhuluma le ndoda ephethe uphondo athi hey ngempela ukubuka kaNkulunkulu akufani nokubuka kwabantu. Ngoba uNkulunkulu akabheki ibala lamuntu, uNkulunkulu ubheke ngaphakathi lomuntu. Uma ukhuluma ngalento le ivalelwa kumuntu ungamnakile. Into ngathi ucabanga nje ukuthi ngalwa noGoliathi, into ngayicabanga nje ukuthi ngazolwa noGoliathi sidakela indoda empendela nala. Kodwa lento ayingeni kubantu athiwa ngoba naku ushama push up usuku nosuku, ngoba naku exercise day by day. Lento le iyafakwa nje yenziwa operation ungaboni. Usizo kufakwa into yasekhaya bese kuthiwa you are untouchable. Wena ngeke usathakatheka, ngeke usababheka. Wena uzophuluka ezandle zabathakathi njengempipho emanzi. Wena uzophuluka ezandleni zakafunayo njengamanzi. Wena ngeke usabambeka. Abadleyena ababambeka, abadleyena abafani nabanye abantu. Mawudleyena impilo yakhe ayifani yabathakathi, ngoba wena uyastrongela. Mkhulu ngakithi kunosezweni, mkhulu mina athi kunalosezweni. Ngithi mina saba nento, saba nekutana makutana, saba nento efohlayo, saba nescavator, saba nento nehlathini lifohle, saba nento engavimbezeleki, saba nento engamajezelwa, saba nento efohlayo, saba nento ikhathapila leli. Akavele uhambo entweni. Ningabanjwa umoya we-festive. Abanjwa umoya wani? Isathanda kakhulu. Lento langafuni ngawo sathanda ufuna ufe. Usuke esikakhulu ukuhlangana nathi nje leviyo labaprofeti. Amadimoni ane-anger, imimoya yalwa kini. Njengoba sithandaza la sisukela isihleke saSathane, siyasihlokoza. Isihleke sabathakathi bakini, isihleke sabathakathi base-Eastern Cape, isihleke sabathakathi base-Sikisiki, isihleke sabathakathi base-Flagstaff, isihleke sabathakathi base-Bizana, isihleke sabathakathi base-Kokstad, isihleke
uma sewudlele uhamba nalento engikhuluma kuwe namhlanje unyakazisele leso sidleke babhizi baprepare bakhenhla bathi siyambamba kangabuyela eThekwini ingondo yakhe isaphila akabuyela eThekwini esegula ngenqondo kodwa I'm here to declare the power of the Holy Ghost, the anointing of God is not when you are untouchable, you are untouchable. By your tagatabot, you is opposed back to the sender. Is a weird about Tagati, or the way to Tagata Bona. Let the way to Tamabona is a weird bona. When I have Femanche, I want to solve Femanche. No matter Sama, I was over. Your katana, your dignity. Tell him, give the ghost that before. Your katana, your dignity. Your katana for now, if he says simply, zezimfamona, sabanda banomona ngempumelelo yakho. Wena uNkulunkulu ukufavorishile to be under this shelter, you are already under the anointing of God, the light of the Holy Spirit, the light of the heavenly glory will shine upon you. Rindewa nomuzwadi masofidile. Ikhofesedele lakho siyabaleka. Ilwane shaykaya siyabaleka. Izinto ezilwa nawe siyabaleka. Let the power of the Holy Spirit take over phezu kwakho. Amandla kaNkulunkulu wayigcwele makahlala phezu kwakho. Unganyakazi wedwa. Mawunyakaza kunyakaza izulu. Nawunyathela kunyathela izulu. Mawuhamba kuhamba izulu. Mawulala izulu libe phezu kwakho. uNkulunkulu masephethe kufana nendoda uprofethi Elisha wangcwatshwa nge-anointing nomlilo kaNkulunkulu bamngcwaba kwathothi the presence kaNkulunkulu noma esehambile emhlabeni uhamba nayo wafakwa ebhokisini wafakwa emgodini ne-presence kaNkulunkulu kanti izongcwatshwa indoda bayingcwaba indoda seyishonile babona ukuthi angibule khona nemlije akutho khona la abantu bagomba baphosa indoda kanti izovela ithola ithambo lo mprofethi kaNkulunkulu wathi mayikhipha ithambo wafukwa mangenyawo kwabonakala indoda kanti ithiya ingcwatshwa seyiphilile ngizothi wena you are not a dying material, you are not a dying material. Awuyona into ezofa nje wena kufanele sisetshenzwe kanzima makuzobulawa wena kufanele uyocelwa nasezulwini ngoba ngabe uzufe kalula wena usungeziwe ngasemuva nangaphambili wena nesandla esiphezu kwempilo yakho u-2026 let me prophesy unyaka ukuthi uflaye like an eagle unyaka ukuthi ukhuphuke njengeyinkosi unyaka ukuthi izinto ebeyivalekile yivuleke unyaka okaba kweyibophe imoshwa ngabantu unyaka okashula abafika abathathu unyaka ukuthi uphumelele 2026 uyaphumelela double blow kumnyama kubomvu uyaphumelela kumnyama kubomvu uyaphumelela umnyama kubomvu uyaphumelela uyaphumelela wena anoma ungizwa ngekutyala uyaphumelela wena aba uyatyala nje wena uyaphumelela wena
emshadweni wakho ziyabaleka. Zonke izichitho ezilwa nenjabulo yakho ziyabaleka. Zonke izichitho ezilwa nenjabulo yakho ziyabaleka. Namhlanje, today is today. Lalela madimoni, mani lalela babantu, laba bantu banonkulunkulu ophilayo. Lalela bathathu, maniwa nalaba bantu, laba bantu banonkulunkulu onamandla, laba bantu banonkulunkulu ofohla njengamanzi, laba bantu banonkulunkulu ophosele fire, laba bantu banonkulunkulu ogijima ngamandla. I feel the power. I feel the anointing of God. I feel the power of the Holy Spirit. This one in Kasimulo. This one man. I come on, Barcelona. This one man. I can feel the power. This one man. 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 I feel the power. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chains. Break every chains. Break every chains. Makadosi hoti kabaha. Mahanda sikamaha hosiala. Ibrahimakadosi lababo shana lakadosh. Precious God, precious God, precious God. Nebramanaya bila kadosi mahadori bashanda. Yekelebe simahanda labakaso. Dimaya hasohodosi. Ebrakadosi matekosi hasia. Lemaya dalakadaya dilaba hosaya. Tell us, Pagamishi, send us a song. Kunezinto ezigashulwayo, kunezinto eziqhumayo, kunamafinda agashulwayo, kunento esihlephukayo ekade ibunjwe uSathane. Naye yasihlephuka kanti iyaphela phezu kwakho. Cela sonke siphakamise izandla siyathandaza. Cela wonke umuntu abize igama likaJesu. Igama likaJehova lingumphosho onamandla. Biza igama likaJesu libizwe, siyathandaza.